Sanibonani guys, ngiyanamukela kwivideo yanamhlanje. Ngizobe nipha i-Young season 3 episode 19. So ubuhle uyagowa ngendaba ukuthi usanda kufind out ukuthi uKabelo ubekashada, ebemtshela ukuthi uzoza azomlanda yena. Then u-Amo angene ngewindi lapho uphuze udakwe, ayingene aphule iwindi ayishaye esembhedeni kabuhle lapha akabona ukuthi ubuhle usabhekile uyakhala, ayithulise yena u-Amo ngokuba ngumsinda etshethe ubangela ubuhle ukuthi ngoba esalela ayithulise athi mbone nje ukuthi ufile ukuphuza. Ngapha ukhaya naye ekuseni after le night kade kwenzeka iphathi, ubanjwe ibhabhalazi benosefako, bayakhuluma ukuthi bekumnandi kanjani ephathini, bamkhombisile nje uDeclerk ukuthi ibona baphethe la esikoleni. Notumelo ngapha limbambele, bayevuka nje ubuza uMahlatsi ukuthi yini wena wadrum nje kanje ekuseni kangaka, indaba kuba inkinga yakho. Ngitshelile nje ukuthi woze ephathini ubuza ukuthi kuba losing up kancane, engabe u-enjoyile. Athi uMahlatsi yazi ukuthi niphula umthetho wesikole, niyazi ukuthi akumele niphuze la esikoleni, kodwa ninahambile nayo ukuphuza nalabangani bakho. Uyazi ukuthi nimosha amathubeni la njengoba nenza kanje. Athi nje ngizoniqhatha nje ku-Principal Ramathuba. Athi uTumelo ngeke nje uyenze leyo nto leyo, ngeke nje uzukuqhatha umngani wakho, ukhatha umngani wakho mina uTumelo, ngeke nje Mahlatsi uyenze leyo nto leyo. Uyazi nje ukuthi mina nawe dala nje sabangani before wena nje uchomane noDeclerk. Athi nje futhi mina ngisahamba ngiyogeza manje, kumele nje ngilungiselele eklasini. Aphuma amshiye kanjalo usali Mahlatsi ethi nje ayimoni ngiuTumelo, ngiyakubona njalo. Ngapho ubuhle nje ubhizi uyagowa uyakhala, usabuka lezi thombe lezi zomshado. Uma efika u-Amo wemxoxela ngephathi ukuthi bekumnandi kanjani, nanokuthi bekumeleze kube ngoba phela nje bekungazuthi farewell party yakhe leyana. Amtshela ukuthi bazomkhumbula njengoba ehamba nje esikoleni manje. Abuze ukuthi usazoza yini kumlanda yini uKabelo, usasho yini ukuthi awuhambe. Athi ubuhle yangisho, uyazi nje ukuthi uyangithanda and uzonginakekela kanjani kanjani. Athi asho-ke ke ambuza ukuthi manje ngiyosikhumbula. Athi hayi ngizonikhumbula. Ngapha uprincipal ubiza uMahlatsi nje ufuna ukumbona. uMahlatsi mayefika abuza ukuthi ngisenkingeni. Athi hayi awukho enkingeni mfana wami, bengifuna ukukubona nje manje. Aqhubeke bakhulume as usual ngesikole-ke, and then avalelise uMahlatsi aphuma ahambe. Ngapha ukhaya necrew yakho uMazambane benoTshepo nje bambuza ukuthi ikupheni enye ipati ngoba le ebikhona izolo ibimnandi, bafuna nje masekwenzeka ilandelayo ibe nkulu idlule le. Athi ukhaya no bafethu ngeke sikwazi ukuthi senze enkulu kanjalo, ngeke sikwazi ukuthi serious ukuthi sibanje uDeclerk. Bathi hayi-ke kodwa siyayidinga enye iphathi ngoba mina besiphatha abongane lapha yabo siba-impress. Athi ukhaya khululekani ngineplan, mina ngizokwenza enye iplan. Ngapho ubuhle usayivalele erumini akazi ukuthi senze njani. Agcine sefika esinqumeni sokuthi asendele imessage unkosikazi kaKabelo amtshele ukuthi I'm coming you, athi nje I'm coming you woman to woman, ngizokhuluma nawe lana. Ndefuna ukwazisa kona nje ukuthi uKabelo umuntu onjani, ubeka ngijithela, uyiplayer, udlala ngawe, engijithela ngawe. So nje ngifuna ukuthi umshiye. uKabelo wangithembisa umhlaba kodwa akazange akwenze lokho. Kumele umshiye nje ngoba akasideserve mina nawe, futhi akadiserve nje uxolo lwakho. Uma nje benguwena bengizobaleka, ngibalekele impilo yami, ngingabheki nje emumva ngoba nje nawe uzokuthembisa yonke into ebekukhohlisa. Washiya yonke leyo message kanjalo. And then on the other side uke uMahlatsi benoTumelo still hits. uTumelo uzokhuluma noMahlatsi umbuza ukuthi umpimpile yena. Athi uTumelo athi uMahlatsi no angizange ngipimpe, kodwa nje kwazi ukuthi next time waphinde wenza nje naphinde nahamba nayo uphuza kanje ya, waphinde waqhubeka wachomana nabo okhaya.
ngizompimpa mina, ngizomtshela nje uprincipal yonke lento eniyenzayo la, ngizonikhipha nonke mina. Athi nje uma niqhubeka niphula ama-rules nje abekiwe uprincipal, athi lo Tumelo indaba wena lo ulandelana no-principal, awubona ukuthi lama-rules akhe ayabheda. Athi lama-rules abekiwe, nibona ukuthi uRamathuba uzama ukuthi enze isikole sibe right. Lapho-ke sebesakhuluma qhamuka mona uyayizamulela nje uyibambele ibhabhalazi. Athi Tumelo niphuzise no-Amo yini? Niphuzise no-Amo yini wanje? Athi lo Tumelo ayikahle nje, asibona sejele lana i-hangover nje, i-innocent i-hangover nomali amfakazele no-Amo. Athi nje bekumnandi besijulele nje. Athi lo Mahlathi kanjani nje njengoba ninuka nje i-cheap wine ngapha ubuhlulele nje ubheke phezulu, lapho ngena ama-message akabe awapheli. Athi nje please pick up your phone, we need to talk, ngifuna ukukhuluma nawe. Umbona ukuthi uyajabula ukuthi uzama u-reach out, vele send i-voice note. Athi nje lalela lawe Kabelo, uma ukuthi wena ufuna ukukhuluma nami, ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe la efonini. Uma ufuna wena ukukhuluma nami, uzokwazi ukuthi wenze iplan ukuthi ukwazi uzongibona la, uzokwazi ukuthi wenze iplan ukuthi ukwazi ukuthi sizokhuluma mina lawe la, ngeke sikhulume la efonini. Uyangizwa yini? Bafuna ukuthi nje ufuna uzoxolisa, ufuna uzongichazela yonke leyo nto leyo, uzoza la kumina, uzothola indlela ukuthi uzongibona. Eklasini ngeke ukhaya uphezu kweplan yakhe lathi uzoba nayo. Esafundisa uprincipal nge-analytical geometry, bampiste u-stupid ngemumva. So njalo uma iphenduka nje ethi uyabhala ebhodini bayahleka lapho. Ukhaya uyayirekhoda yonke leyo nto leyo, ufuna ukwenza ividiyo azoyipost. Athi yini inkinga yakho nenayingane? Yini kanti ngigigitheka nje? Aniyazi ne-analytical geometry? Ikuphi inkinga yini? Bathule. Maphenduke bheka le, basho kakhulu bonke bathi stupid, befunda lapho emumva bamhleke. And then ke mayesephumile ngaphandle, uprincipal ihambe ithithisa abafundi ukuthi badlale ibhola, endaweni yokudlala ibhola yini le, hamba niyofunda nina. Ahamba efika uMahlathi lapho esafunda, umphathele amaphepha la ukuthi umtholele ibhasari entsha, amtshela ukuthi okay lawo. Athi amnikeze mayavulwa uMahlathi ebuza uthini le, athi hayi wavula uzoyibonela wena. Mayivula abona ukuthi ibhasari, athi hawu avela emotional akhale. Athi yabona-ke leyo ibhasari yakho leyo izofundisa nasevarsity, mawusuphuma evarsity bazokutholela nomsebenzi, uzosebenza enkampanini yabo. Abongeke. Athi nje hayi qhubeka nje wena ube umfana o-right, kumele uqhubeke nje ufunde, wenza ama-grades akho abe ngaphezulu nje, konke nje kuzolunga. Ayideserve lelo lebhasari, umfana o-right wena Mahlathi. Abonga uMahlathi. And then uprincipal amshiye kanjalo-ke sakhala-ke uMahlathi-ke sa-happy, khaliso inyembezi zenjabulo. Then-ke wafike-ke uKabelo-ke esefika-ke ufake izinto zikabuhle kuplastic omnyama kadoti. Uma embuza ubuhle ukuthi indaba wena ungichithela, uKabelo ufike uyashunqa ethi indaba wena ukhulume nenkosikazi wami, ufakelani unkosikazi wami ngile nto? Bengithi mina wena umature, bengithi izinto zami nawe zizohamba kahle. Athi ubuhle ngimature kanjani wena ungichithela? Yini lento eshoyo mina Kabelo? Athi Kabelo lalela la, bengingakuchitheli, bengichithela unkosikazi wami ngawe. Athi lalela la, hamba odlala namaphiyezi wakho ngoba ngiyakubona ukuthi wena kanjani. Sala la, nazi impahla zakho la, ungaphinde ubuye kwi-apartment yami futhi ungaloku ukukhuluma nonkosikazi wami. Sala la. Athi ubuhle so wena ubufuna nje ungenza i-side chick yakho. Athi uKabelo kanti wena ubucabangani? Ubucabanga ukuthi mina nawe soqhubeka nje sibe happy family, siguge size badala? Kahle bo wena, mshiye kanjalo, angakholwa ubusihlasala ekhala lapho.
So yeah, that's the end of the episode. Bye.